Program la esibiza ngokuthi yityelo gogo basemtshezi okuyiprogram efundwa ama-comrade omkhonto wesizwe, efundwa ama-ward omkhonto wesizwe andinkosi ngalibalele, efundwa abantu abathanda umkhonto, efundwa o-business people around Escort abangafuni abanye ukudisclose because bakuyi-business sector but banama-contributions abawenza every month uqinisekisa ukuthi iprogram iba yi-success. UShoprite so sesathi umzilo omkhulu-ke wethu lo singumkhonto wesizwe silo usama kuwo kusuqaleni kwaze kwaba sigcineni manje kuye ngithi sigcineni ngoba sisaqhubeka nalolu hlelo lokuthi abantu abadala bathola ukuphatheka kahle khona la bethola ukunethezeka uma bekhona nje ukubabona nje yebo msakazi. I-program yethu lena sayiqala 3 months after kusungulwe umkhonto wesizwe ngoba sibona ukuhlukumezeka kogogo bevuka ekseni bafikela edrobheni ngabo 4 ukuthi ke ngeke bathole okubamba umoya la ethunjini. Inhlangano eneqiniso futhi inhlangano ekhathalela abantu kahle ayikhethe balala muntu. Wonke umuntu ukhululekile ukuba kuyona, wonke umuntu ukhululekile nje ukuba ngaphakathi kusekhaya. Nginibingelele nonke babukeli emakhaya, igama ngosimangaliso ngwakamtshali uMagalela Gase njengengonyama uLinda Mkhonto uNtsele Nduna uma avutshelwe echubeni abaziyo ke baye besho bethi nenkosi ayiqedwa. Lana ke sikhona endaweni yase Escort eMtshezi kwiprogram ye-MK Party lapho khona abenzela khona umphakathi wasemtshezi itiye. Njengamanje ke ngizocela nje ukuthi ke ubikele ababukeli emakhaya ukuthi ungubani wakwabani and kuyi-MK Party branchini yase-Escort ukuyiphi indima, then mase usichazela kabanzi ngoba siyabona la ekseni njengamanje sila ngenxa ye-MK eyenza umsebenzi omuhle Escort osudume indawo ngendawo. Ngelinye ilanga ngake ngezwa even ubaba uNqamalala encoma indaba yokuthi uyezwa kuthiwa la eMtshezi kunendawo noma kunendima emnandi enidlalayo yetiye. Ungachazela nje ababukeli kabanzi ngale program? Mfowethu methulo wahlelo sikhiphana eMtshezi angibonga ithuba onginika lona ku day 2 wethu weprogram yomkhonto wesizwe kwinyanga ka-August ekseni before 6 sisasibingelele kubabukeli nabathandi bomkhonto wesizwe. Igama ngumncedisi ngowamakuyi abangaziyo bangazi ngoba ngise branchini okuthiwa iMgayizuma branch ward 9 under inkosi ngalibalele eWembezi. Ngilo ngalomkhonto wesizwe ke elike la server kuma structures omkhonto kwi-branch ngaphinde futhi ngaseva na kwi-region particular kumkhonto ke ngenxa ukuthi ke kuhamba kushintsha ubuholi kuthe uma kufaka obunye ubuholi ngase mina ngibuyela back kwi-ground. So in actual fact umkhonto wesizwe uthe uma uya kuma-elections ukhumbula ukuthi umkhonto uthe uya kuma-elections bokade unengqinamba eningi kufunwa ukudirejistwa i-registration yomkhonto i-trademark kuningi obekade kukhona. So sibukile ke thina siwumkhonto wesizwe andinkosi ngalibalele ukuthi ikuphi esingakwenza kubavoti basenkosi ngalibalele uqinisekisa kumbe ukuba nikeza ithemba lokuthi umkhonto wesizwe uma ungake unikeze ithuba lokuthi uphathe kukhona ongakwenza. You would understand ke msakazi ukuthi umkhonto awunayo imali njengamanje. So saqhawunga neprogram nje encane esithemba nesikholela ukuthi uNkulunkulu wasinikeza le program because indlela esibe ne-impact yayo isihambe yadlondlobala yaphinde futhi yadala isihlava even enkosi ngalibalele because iprogram lena esathi uma siqala sayiqala kwahlekiswa ngayo. Umkhonto usayenza kwathi umkhonto udesperate umkhonto ucanga ukuthi ungathola amavoti ngetiye. Sithe uma sesiyenza isiba ne-impact kwase kubonakala isihlava nabanye sebefuna ukuyenza but ke into ehambulo uNkulunkulu uma usuyithatha wena uyithatha ngendluzulu ayibisaba nesibusiso. So ke in short sine program la esibiza ngokuthi yityelo gogo basemtshezi
okuyiprogram efundwa ama-comrade omkhonto wesizwe, efundwa ama-ward omkhonto wesizwe andinkosi ngalibalele, efundwa abantu abathanda umkhonto, efundwa o-business people around Escort abangafuni abanye ukudisclose because bakuyi-business sector but banama-contributions abawenza every month uqinisekisa ukuthi iprogram iba yi-success. So-ke nje msakazi while sazong-interviewer le program enzeka kathathu ngenyanga okuyiprogram esithi sino day 1 sibe no day 2 sibe no day 3. Uday 1 kusuke kusuku oludimanda kakhulu, la demanda kakhulu ngoba ogogo baningi. Uday 1 kusuke kogogo olusidla close to 7,000 or 8,000 a day ngenxa yedemand because usuku logogo nje lulodwa mhlambe sifaka izinkwa close to 150 olofu laba esibafa isenza sure ukuthi na baba nelokhuzana, baba nerama, baba no sandwich, baba no poloni, kwesinye isikhathi baba no cheese. So ke into esiyenza yonke kudepend isizini. Uma kuyisebusika sifika ngo past 3 siba simbawula, baqamba ogogo bayafika ngo4 izitulo sesibabekelile, bathatha inamba ke lapha ezitulweni ukuze uma beyokotha umlilo umuntu umebuya abuye angangenelwa. Wemkhulu wenzani umkhonto namhlanje? Umkhonto unenzani kubandla? Ngifana namhlanje kodwa ungibambe egcineni ngilande emakhathini sengithothobele lapha. Ubusithothobele? Ngithothobele amakhaya. Ngithuthweni wena ngisuka mobile. Kwasi umkhonto wenzani? Ngwagogo manje. Userondweni? Ngirondweni kwagogo. Wegogo uthini kuzuma uma le video ifika kuyena njengoba umkhonto unenzele nje uthini? Kwazi kwamnandi. Mtshezi. Kwazi kwamnandi Mtshezi. Ya. Phambili nge-MK. MK wenzani? Nakho wegogo. Phambili nge-MK. Yebo gogo. Yebo. Sibonga kakhulu. Njengoba ngaso sonke isikhathi gogo kuhlala kufika iMK njalo ekseni izonenzela itiye njalo mangabe nifikile nenizizwe kanjani nje, yini MK enenzela kona? Sasizizwe nje sijabulile. Isikhandela itiye. Ya, Phuza itiye senza konke nje nenze konke nje okunye okuhle, sibasijabulise. banijabulise. So niyathembisa ukuthi iMK nizoyivotela impela? Hawu kakhulu. Ngempela? Yebo, singayeka kanjani sihlukunyezwa kanje? Hawu bakithi. Siyahlukunyezwa phela. Hayi siyabonga kakhulu ke gogo. Ake sithembe ukuthi ke iqiniso nizolenza. Hayi sizolenza njengasekuqaleni. Awu madoda. Indaba imi lapho nje ishintsha injani? Awu madoda. Siyabonga kakhulu gogo. Nisiphathe kahle nani sibone phela ukuthi kwenzeka kanjani. Ingabe yena isishintshele la. Hayi siyabonga gogo. Ungathini nje njengoba kuyinyanga yenu njengabantu besifazane, ungathini nje kubanye abantu besifazane? Ubakhuthaza nje njengentsha ngoba intsha yamanje bayabonela nabo ukuthi fanele kuhanjwe kanjani, bayayibona indlela. Yeah. Akekho ongaboni. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu ke gogo. Enichaze kabanzi nje ukuthi yini iMK enijabulisa ngako Mtshezi? Ukuba isiphakele itiye suwe emakhasi kadlanga ngekhoshwela nabe silanani kodwa masilapha sasukuthola ukunethezeka phansi komkhonto wesizwe waseMtshezi. Amen. Kukhona okunye futhi okunijabulisayo iMK ejwayele ukunenzela kona? Sakuphamisa futhi lokho phase MK ngoba nasemakhaya lapha esikhona esibekele kuyo yonke nje indawo MK isekhona futhi soba khona futhi leti sazodiphuza futhi izowina futhi. Niyathembisa ukuthi nizoyivotela? Nakanjani? Ngempela mkhulu. Akubuzwa lokho. Awu madoda. Usho khona. Siyabonga kakhulu. Bese ke around half past 4 sibe siqala ke sihlinzeka itiyetrisayo necoffee nama sandwich. Lokho kwenzeka ke for u3 days. Ngo second day kusuke abaphila nokukhubazeka nabo sibahlinzeke futhi njengoba kwenzeka namhlanje. Bese ngo third day kusuke kuvalwe umtshezi ke kusuke kuusuku lo maka Enzo nakhona futhi siqinisekise. Msakazi ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokhu ukuthi asigcini thina ezumkhonto wesizwe ukunikeza ukuhlinzeka ngalokho esikwenzwayo, but le mobile kitchen oyibonayo iphenduka ibe yi-mobile office. What happened is if siqeda ukuhlinzeka itiye from 8 o'clock till 4 siqala senze lento kuthiwa i-recruitment, samukela abantu kumkhonto wesizwe
kunegijimeke zomkhonto wesizwe ekhona la amalunga asuka amawadi ahlukene. The moment umuntu ekhipha imali yakhe yosubscriber as a member of umkhonto iyathathwa leyo mali iyodepositwa ku-attachwe i-proof of payment kwi-form bese sendelwe i-proof ukuthi ke usuyilunga lomkhonto wesizwe. Kuyadependa ke uma ukuthi uthathe le efuna i-membership card iyayithatha isikhathi kodwa esiqinisekisayo ukuze abantu bangalahli ithemba kumkhonto ukuthi on the day umuntu ekhokhile asimnikezele i-proof of payment bese ke delay process okukhandwa kwamakhadi nokubuya mhlambe ku-confirmation ukuthi useyilunga but in terms of i-proof of payment ne-form siyamsendela umsakazi. Ya ngokwami ukubona nginokubona angazathi ikhona enye yama program enijwayele ukuyenza even nasemphakathini nje ake unabele abantu ke kabanzi ukuthi anigcini ngeprogram yetiye kuphela kukhona okunye ezumkhonto wesizwe enikwenzayo. Umsakazi under inkosila ngalibalele zooming into eWembezi cluster sinama programs angathi ke eWembezi cluster uthe inkosila ngalibalele as a whole beside itiyelo gogo basemtshezi program sinenye program ethi yazi umakhelwane wakho program. Leyo program uma ithi yazi umakhelwane wakho ifaka imixhantelo eminingi ifaka ukubheka imizi ehlala ogogo bodwa engasaklinwa imizi ehlala abakhubazekile abangasakhona ukuba baklinele. So thina siwumkhonto ke as a government in waiting ongenayo i-financial power njengamanje senza okusemandleni ethu sihambeke sekulowo makhaya lawo siyoklina silahla udodi sivukuza ingadi siqinisekise ukuthi nekhaya sithiya liclean under i same program ethi yazi umakhelwane wakho siyinkosila ngalibalele sabridge nomkhonto wesizwe sesikwaze ukuunite ama-families more than 5 with ithandwa zabo ezalahleka. Kune case nje yaseBhekuzulu kwi-area kuthiwa ikalomote kunobaba obekade ehlala enkalweni wadukelana nomndeni wakhe from 1976 through umkhonto wesizwe and program yazi umakhelwane wakho sakwazi ukuthi siye la loba behlala khona siyomtakula kunama videos atrenda ko TikTok simthole esikhotheni and wawubona ukuthi kwasekusele mhlambe o2 days ukuthi ubaba aphangalale samtakula lapho samthatha sumkhonto wesizwe safonela ama-ambulance amthatha musesibhedlela samlandelela wahlala esibhedlela for 3 weeks. From there sakhona ukuthi sifake ko Facebook ukuthi kunomuntu okanje uma kuthi bakhona abaku mhlambe adukelana nabo sicela ukuthi bavele sakhona msakazi ukuthi sibathole ngenhlanhla enkulu nangomusa kaNkulunkulu kwasekusela umfowabo yedwa owasizwa futhi ukubona ukuthi no kunophawu lokuthi umfowethu lo wathi uma esefika esibhedlela esikhodi interview wathola ngempela ukuthi ilunga lomndeni wakhe umkhonto ke wakwazi ukuthi uhlanganise ilunga lomndeni eladukelana nabakubo from 1976 engeyedwa kunomunye ubaba futhi sike simlanda eThekwini siwumkhonto wesizwe naye ebekade ehlala ngaphansi kwamabridge subkeep imali transport wahamba wayolandwa wahlanganiswa nolokhuzana wahlanganiswa nolokhuzana nomndeni wakhe. On top of that siphinde futhi sisebenzisane no-Home Affairs no-Social Development ukuthi ke uma sebetholakele labantu laba njengoba banje lo kalomoto engenayi-ID engenayi-ID while supply ID sakwazi kodwa ukuxhumana no-Social Development ukuthi bamsize even ngama-food parcels as we are speaking ubaba une-ID. That program yayirun Comrade Uthembi oyingxenye yomkhonto wesizwe uyena ke ayisayine lento yama-ID ukuthi akasebenzisane no-Social Development asebenzisane futhi nolokhuzana no-Home Affairs. As we are speaking ubaba une-ID ubaba uHoly Grant through umkhonto wesizwe under inkosila ngabalele. Ngibonga umsakazi igama ngikusenzo ngokwamkwena isibongo. Ya khona la esikhothe emtshezi ngoba ngiyabona njengamanje la enibhizi khona kakhulu kusendaweni yala phambi kwase Shoprite. Ikuphi kwezinye indawo futhi la enibekela khona abantu khona around eScott ila eShoprite nakuphi? Ngaphambi ukuthi mhlambe ngiphendule kulokho ikahle kahle mhla siqala uhlelo lethu besinamatafula amaningi mhlambe sinamatafula awu5 then ke ngokuthi idemand ikakhulukazi ibingapha ku Shoprite. So sesathi umzilo omkhulu ke wethu lo singumkhonto wesizwe silo usama kuwo kuseqaleni kwaze ngoba sigcineni manje futhi ngeke sigcineni ngoba sisaqhubeka naloluhlelo lokuthi abantu abadala bathola ukuphatheka kahle khona la bethola ukunethezeka uma bekhona nje ukubabona nje yabo msakazi. Ngiuthembi mina bakamchunu eLoscope ku Ward 4
silana as umkhonto wesizwe ukusiza ogogo bethu. I-program yethu lena sayiqala 3 months after kusungulwe umkhonto wesizwe ngoba sibona ukuhlukumezeka kogogo bevuka ekseni bafikela edrobheni ngabo 4 ukuthi ke ngeke bathole okubamba umoya la ethunjini. So sasithi wothi sithi ukubanakekela ngoba inhloso yethu siwumkhonto wesizwe sithanda ukuthi ogogo bangahlukumezeki ngokuvuka bezoholela la emadrobheni babuyele emakhaya. So sathi sizoqhubeka nale program ukuze kulungiswe leso simo leso ukuthi bayasuka lana baya emakhaya ngoba kwesinye isikhathi bafika lana bethi bazohola bafice ama system engasebenzi bafica futhi nemali zingangenile uthola ukuthi bafika vele sebenezikweleti abasuke nazo emakhaya balambile. Sathi sithi wothi ke sibasize. Ngiyabonga. Sanibona, igama lami nguMandisa kwaKaDumo. Siwumkhonto wesizwe namhlanje sivukile sizokhandela ogogo itiye sivuke ngo4 ekseni. Isizathu esenza sizokhanda itiye ngo4 ekseni ingoba ogogo esikhathini phambilini bebengena indawo yokuhlala futhi abanye babo bahamba bengadlile ekseni. So le program yetiye abasiza ukuthi bekwazi ukuthi bephuza amaphilisi sebedlile, abanye baphathwa amadola bakwazi kuma isikhathi eside. So siwumkhonto wesizwe ke asikho emandleni kodwa sithe ngalokho esinakho abahlale bephuza itiye bebe right ogogo. Awu siyabonga kakhulu, kubukeka kuwumsebenzi omuhle kakhulu lona eniwenzayo. So akungichazeleki ngawe ke as imember yomkhonto wesizwe uzizwa kanjani nje ukuba ngaphansi komkhonto wesizwe? Kuyangijabulisa ukuba ngaphansi komkhonto wesizwe ngoba umkhonto wesizwe inhlangano eneqiniso futhi inhlangano ekhathalela abantu kahle kahle ayikhethe balala muntu. Wonke umuntu ukhululekile ukuba kuyona, wonke umuntu ukhululekile nje ukuba ngaphakathi kusekhaya. Futhi imisele kakhulu siwumkhonto wesizwe ukwenza ushintsho emphakathini. Inkululeko yabantu abamnyama ilele kuyo lenhlangano. Awu madoda, umsebenzi omuhle kakhulu lo esiwuzwayo. So njengamanje makungathiwa nje umkhonto wesizwe uyangena emandleni, ikuphi okunye enikuthembisayo ukuthi mhlambe ningakwenza kakhulu ke mhlambe okungaba usizo kakhulu futhi emphakathini nje, ikuphi nje enikuthembisayo ukuthi ningakwenza? Msakazi angilokhuze as much as umuntu engeka disclose ama strategies esinawo thina as inkosi la ngalibalele umkhonto wesizwe, kunezinto esine short thina ukuthi umkhonto wesizwe njengoba uzophatha lokho asikuthandabuzi. Umkhonto wesizwe inkosi la ngalibalele uzoyiphatha. Uma usungelile umkhonto wesizwe kunezinto nje basic. Sikhuluma ngo100 days in office. Abantu bengenile kunezinto kufanele sizenze without budget emkhandlwini. We speak of welfare yabahlali basenkosila ngalibalele. Enye izinto esipick up kule program yetiye ukuthi escort we have a shortage of ama-ablutions. We have a shortage of ama-toilet whereby umuntu uma kuthuze edolobheni funeke aze aye ngale kwendonga ayokhulula khona okugcina futhi kuba yi-impact ngokwezempilo engeyinhle ukuthi kukhona indawo la khona abantu bechama khona. So we feel ukuthi siwumkhonto we will ensure ukuthi into yama-toilet escort become into ekuthiwa i-history sesiyi-addressile thina as umkhonto wesizwe. Ogogo as we are speaking uma befika la abanayo indawo abakhulula kuyona, and we've tried as umkhonto to provide ama-mobile toilets but abuyeke abanenkinga ukukhomba kwesikhathi, but we are ensuring umphathi wasesikhothi ukuthi azobuya back because sinalento ethi kunento okuthiwa la kwa-quality assurance okuthiwa yi-quality improvement plan ethi ngale nkathi kune problem ungakayi-address ibe into permanent but yini oyenzayo for temporary. Why singenawo ama-toilet amile a-permanent, but as umkhandlu okumbe as i-leadership yomkhonto wesizwe ezothatha will ensure ukuthi yena we have ama-mobile toilets across idolobha, not only for ogogo but for abantu abasuke beze edolobheni because labo bantu labo basuke beletha umnotho edolobheni lasenkosila ngalibalele. Okunye-ke futhi esifisa ukuthi sikwenze as umkhonto wesizwe but ke leyo akusiyo into engenzeka ngokwe-sub-region, funeka kube yi-endorsement esuka from i-office lika-president. We feel ukuthi into yokuholwa kwama-granti iholo ledolobheni has deprived umuntu omnyama ithuba lokuthi ngo-3 days naye ngakubo
akwazi umsakazi ukuthi kube khona akuxoshayo. Back in the days thina besazi ukuthi uma khola ugogo siyamkhapha simholweni. Uma sifika emholweni ugogo uzobuye nenkukhu ayithenge kumama uMabaso, abuye namagwinya awathenge kumama uVilakazi, abuye nomshanelo awuthenge kubaba uMkhize. In that regard ubaba uMkhize kune profit ayenzile ngo 3 days enza through umholo wogogo umholo womkhulu. Now uma kuthathwa umholo usuye edolobheni kusiwa vele umnotho kubantu abavele sebenawo umnotho, laba banganawo umnotho ba depriviwe. So we feel ukuthi umkhonto wesizwe if uthatha must also review into yokukhokhelwa kwebonelelo ukuthi abuyele back la ezazikade zikhokhelwa khona, bese qinisekiswa ke ezokuphepha ngoba enye izinto mhlambe ebuye bayibuke ukuthi imoto lezi ehambisa imali zibuye ebanjwe. But we do feel ukuthi izwe lethu lina wonke ama skills and qualities to ensure ukuthi ukuhola kogogo kuba safe nemoto ethola imali nazo ziba safe ukuze kungaphazamiseki. So nje in short msakazi, one of the things esifisa ukuthi achieve ukuthi akubuyele back ukuhola kubuyele emakhaya. Thank you. And lokho futhi kuyo reduce even ukuthi ogogo babone befika ngo4 ekseni ngoba bafika ngo4 basuke befuna ukuthi bangabambi ulayini isikhathi eside. Uma befike early bazokwazi ukuhola early baphindele emakhaya. Angibingelele lokhulumayo uThemkosi wakwaMagubane khona la esikhodi kwa ward 15 nje kuningi ke sikwenzayo ke nasikhona la esikhodi njengomkhonto wesizwe sibagadela negebengu namaphala lawa athatha imali kogogo konke lokho sigadile njengomkhonto wesizwe. Emakhaya ke esike sibagadele igebengu lezi sibagqekezelayo ebusuku ukuthi singabagqekezeli igebengu ebusuku sibagade kuze kusina ezikoleni ingane lezi ebhala njengo matric nje siyabaphelezela siphinde sibagade esikolweni ukuthi bengabanjwa inkunzi. Futhi sifunda kahle ingane ziyaphasa nasezikoleni la kugada khona umkhonto wesizwe. Ezikoleni esikwenzayo amawindi lawa afile sifika namasha thina sifike siwafaka ezikoleni zijabule ingane nothisha bejabula. Lasila imtshezi sisiza wonke umphakathi okhona, asisiza umkhonto wesizwe kuphela kodwa siza nje wonke umuntu okhona. Bajabule nje bebekela ogogo ngoba umkhonto wesizwe lo waqalwa nje ukufika uyabasiza ngokuthi behlale ezituleni nangokudla nangetiye bayancoma ke nawuthi siyakuncoma lokho ukuthi behlezi besizakele bejabula abantu abadala beze behambe emakhaya ubangazange besho baba nje nayisote isigebengu. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Umkhonto wesizwe usize kakhulu wasilethela inhlakanipho besihlakaniphe ukuthi ngempela ekuqaleni nje kwakhe umkhonto wesizwe sivotela yena uNcamalala sasiphatheke kahle kakhulu. Yaphinda namanje nakuthilike sibuyela kuye noma bengenzani sibuyela kumkhonto wesizwe ngani siyakwazi ukuthi nasila edrobheni sihlale etulweni siphuza itiye sizingwa into ade singayazi siwa siphatha siyezi asisasiphathi siyezi ngoba ngani ngoba sesinezitulo sidla kamnandi. Ngiyacela ke babuzuma nomkhandlu wakho wonke ukuthi niqhubekele phambili ekhaya kade ngilala silala sipulusile wafika insizwa zakho sathola ukulala ezindlini zethu singalali ukuze kusesibhekile otsotsi beblidile bephulela yonke into kungana wena siphumule babuzuma angasikade sicela ke futhi kuphinde. Hayi ngumbongiseni wakamchunu emahlutsheni sihola la emtshezi eShoprite abantu abasizayo iMK sikhandela itiye isinike izitulo uma seke ibona ukuthi izalukwazi angeni kahle ngaphakathi iyakwazi ukuthi ikhulume nabo ukuthi hayi bosheshisela nogogo bekwazi ukuthi basisheshisele sisheshe siphume sihambe. Siyabonga kakhulu mkhulu. Niyathembisa ukuthi iMK nizoyivotela impela? Hayi ukuthina sidlale. Lana ke usohlelweni libizwa ngokuthi zikhiphani emtshezi ngoba siyabona nabantu sebeconfirmile nabo ukuthi hayi bayithanda kangakanani iMK futhi bayakujabulela kakhulu ukubambisana noma ukuthi iMK ibenzele lo msebenzi wenzayo. Siyabonga kakhulu ngathi beningaqhubeka nenze umsebenzi omuhle. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu bafethu nani niphile nibe nosuku oluhle namhlanje. Ngiyabonga. Siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu baba uMakuyi
bengicela ke ukubuza nje ukuthi njengoba nibhizi nenza umsebenzi omuhle kangaka if mhlambe umuntu kukhona abantu abafisa ukujoyina ke bebe ne-membership ye-MK kumele beye kuphi kahle ngoba ngikuzwile ukhulumile nge-mobile ukuthi iyona ephinde mhlambe ibe yi-office but at the same time kunokwenza ukuthola ukuthi i-program seyidlulile kodwa kunabantu abafisayo ukuzojoyina i-MK mhlambe nitholakala kuphi nendawo into yokutholakala umsakazi sine office la eMtshezi uma uphuma nje uya ngakaMaxini lo ongaphandle kwedolobha kwakuthiwa iseBungie Toys ngesikhathi sakudala i-office lethu lelo elisanda kuvulwa uyazi ukuthi i-office uma sanda kuvulwa liba khona nenqinamba but we are hoping ukuthi ukuhamba kwesikhathi soba nomuntu ofull time e-officeini ukuqinisekisa ukuthi ofuna ukujoyina umkhonto uyawujoyina kodwa enye izinto esizoyenza kumbe esesiyenzile sinama leaders per ward aziwayo ukuthi nje eWembezi uthola usibanibani eNtawamhlophe uthola usibanibani wineni kanjalo lawo ma leaders sizokwenza futhi ukuthi kube semandleni ethu ezumkhonto ukuthi siba publicize kwinkundla zokuxhumana ukuthi uma ufuna iform uya kusibanibani bayaziwa but sifuna ukwenza kube official ukuthi sifake izithombe zabo sifake ukuthi utholakala kuphi sifake ama contacts abo ilula ke lento ye membership uyenza even uhlele ekhaya kwi system yomkhonto wesizwe if mhlawumbe kwesinye isikhathi umuntu akakwazi even ukugcwalisa iform yamgcwalisisa same time ibhadala iform anikezwe iproof ungene kwiportal lomkhonto wesizwe ukuze uzokwazi ukuthi umregistele so nje in actual fact or in simple terms into yokugcwaliswa kwemembership abantu seyayazi siyayishumayela futhi ukuthi uma uthi usafuna futhi ukugcwalisa imembership yomkhonto wesizwe thinta usibanibani endaweni ethile. Siyabonga kakhulu Mr Makuyi sibonga kakhulu ohlelweni.